Sorry, sorry, sorry. Shembe. Wenzani la baba? Kodwa yini? Wenzani la? Yini lento yenza la? Ngizama ikusasa eliqhakazile. Ikusasa lami baba, yazi ngizwe indaba ezingiphathe kabuhlungu kanjani la. Kuthiwa wena uhleli amahlaya la. Uhleli ukumema umphakathi wonke uzokubuka. Kuthiwa kuzokwenziwa i-backyard comedy. Kuzohleka wena. Baba uyacabanga ukuthi yenzani lento kumina? Esithunzini sami njengonkosikazi wakho. Ngeke ngibahlekise bonke. Chabo, chabo, chabo ungasho njalo ngoba shuthi bonke labantu abazobe behlangene lapha bazobe behlekana nami phela. Mabehleka wena bahleka nami angithi. Babonke kanjani singakabazi nokuthi bangaki? Basazofika ukuthi uyabamema, uyabamema kugcwele yonke indawo la kuthiwa wena uzobe une-show laphana yamahlaya. Ubukiselani ngami? Ubukiselani nje ngami? Uyazi ukuthi lamahlaya ubambe wona njengamanje. Le mali yamahlaya. Yabo nje buncike lapho. Iyona. Yabo nje bunomdlandla nje. Uzwa ngathi umhlaba uya uphethe ngezandla. Yiwo lamahlaya. Awekho amanye. Ngeke ngikwazi ukuyiyeka. Yonke indawo sekuzohlekwa ngenkani. Manje Akekho umuntu ongeke esahleka. Port Shepstone Bay yonke indawo, Maritzburg yonke indawo. Oh kodwa manje uyacabanga nje mina loyo ohlekwayo. Safana ngiduma kuthiwa hayi ke siyobuka indoda kaMakatha. Le insini, insini indoda kaMakatha. UMakatha ugane uhlane. Uyayibona ukuthi isho ukuthini lonto ngami? Sekuduma ukuthi mina ngigane uhlane. Weshebe ndodana kaMayekisa ngihawukele mina soni. Usalifuna kodwa ikusasa eliqhakazile. Ngiyalifuna phela baba kodwa le ndlela ongifundisa ngayo. Ngeke silitholeke ngokuphikisana. Sothola ngamahlaya. Akuhlekwe ezweni. Akuhlekwe. Isabelo sakhe amahlaya. Wena uyokondliwa amahlaya kusukela namuhla kunaphakade. Uyabona uma umuntu amabhadi. Azokondla. Uthanda ungathandi. Ngizoba khona nami, nami ngizofika ngizohamba nawe kanje. Sohamba sobabili kanje. Ngigade ukuthi laba bahleka bahleka ndlelani. Kungabi khona abazohleka beyisondeze kuwena lana. Ngeke ngivume mina. Yonke indawo nje uma uye ePort Shepstone ngihamba nawe. Uma ungabe uye eNewcastle ngihamba nawe. Uma useThekwini ngihamba nawe. Awukho la uzongabi khona labo backyard bakho ngingabi khona mina. Ngoba ngiyabona. Kodwa nawe mina kulezi zakhe. Cha niyangisela niyangisela mina. Niyangisela ngoba la kuhlekwa khona sokuhlekwa mina. Shuthi usuke uhlangene namantombazane niyongihleka ukuthi nakho mina ngazi ukuthi ngishadile kanti ngishadile umuntu ohambe ehleka namantombazane. Sikuhleka kanjani singakanani ukuthi ubani okhona asazi noma ayeza kwalawo mantombazane asazi noma akhona asazi noma azojika amanye kuze abanye Cha kodwa sengisho ukuthi ke kulabo ke abazosake ubatshetse ngizobe ngikhona nami.